Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona, kwivideo yanamuhla ngifisa sikhulume ngokuthi zikhona na ingxabano kumkhonto wesizwe party noma ipropaganda ephushwa ngabathize na. Ngikusho lokhu ngoba ubaba uMzwanele Manyi uthe ukuphikile wathi bona kumkhonto wesizwe party abanazi ingxabano, kukhona nje lokho okuphikisana kodwa bayezwana. So kule video lena ngifisa ke sizoveza lokho ukuthi ngabe kumkhonto wesizwe party zikhona ingxabano na noma ipropaganda. Futhi ngifisa ukukuveza ukuthi nalabantu laba njengalabo kade sikhuluma ngabo ngeSaturday kade bevelile bethi uFloyd Shivambu uzoluthezo olumanzi sebekhathele bona labo bantu ngabe bangamalungu omkhonto wesizwe party na. Ngizoveza lokho nje, ngifuna ukuprova lokho ukuthi zikhona ingxabano na kumkhonto wesizwe party noma kazikho. Ilokho nje ngifuna ukuprova. Sizoyicaphuna ke ivideo kaBaba uMzwanele Manyi. Kodwa ngaphambi basicaphune fanele ngiqale ngiveze mina ngokwami nangobufakazi enginabo ukuthi ingxabano zikhona, uma zikhona zikhozwa ngobani, uma zingekho lezi ekuthiwa ikhona ziza nobani. Ngifuna nje ukuza nalento kuphekuza nempendulo ethi ngabe ingxabano zikhona kumkhonto wesizwe party na. Ngiyacela subscribe ku channel, like ivideo, comment, share nabanye. Ukukhomenta ke kuyayisiza kakhulu ivideo ngoba kwenza ukuthi i-algorithm iphushe ibonwe abantu abaningi le video. Kanti nawe subscribe impela. Ngiyabheka kuma analysis abantu abaningi ababuka le channel abasubscribeile njengawe nje subscribe. Ujoina futhi ne-membership yale channel iqala ku-20 rand ngenyanga. Lawo ma-donation azoyilekelela i-channel ukuthi ikhule. uFloyd Shivambu, he is building a party within the party. There are such allegations, and such allegations must be cleared because the way that he's been doing is like he's building his own thing, he's putting his own people, going around, putting structures, So members are starting now to be suspicious of his doings and his actions, and he must clarify those things in the manner in which he acts within the organization. He must not make us, to feel like as if he's here to hijack the movement or is an infiltration to build his own things. But there are such allegations. So that Njengoba umuzwa kobhuti inkinga lezi zomkhonto wesizwe party ziqale mzukwane kumenyezelwa ukuthi sekuzoba nama detachments njengoba i-constitution kwakhanda structure lapho sek-electwa khona abantu, kwakhona abantu abathi bona bangama ground force basacrificeile for umkhonto, kodwa manje masekukhethwa abantu abakhethwanga bona baze abanye balimisa ngesihloko sokuthi uFloyd uyena obeka abantu lapha aka consult uvele nje yena abeka abantu. So ila qale khona zonke lezi inkinga ngoba kukhona abantu abangakhethwanga ukuthi bangene ku leadership njengoba bekukhethwa ama detachment ngokuhlukana kweindawo. Kodwa ngine video la kaMama uBusisiwe Mkhwebane ozosichazela ukuthi uma kuzokhetha istructure sikhethwa kanjani. Namhlanje nge-11 zaka January 2025 siyahlangana lapha e-AD Nkosi Combined School Bethal. Asizeni sonke nakube ulandela umkhonto wesizwe, uhlonipha unxamalala, uzakuza uzolalela umholi umkhonto wesizwe okhethwe nguNxamalala ne-National High Command. Ngiyezwa ukuthi ngathi kunabanye aba-threatena abanye ukuthi banga-attend. Ma-commanders asihlanganeni e-AD Nkosi. Event is going ahead. Abaholi bama-wadi, abaholi bama-sub-regions ne-regions bazo-identifywa lapho bese-ke sibathumela ku-National High Command ukuze ba-appointiwe. Uyabona ke mawulalela umama la uBusisiwe Mkhwebane njobe ebiza abantu wayebabiza ukuthi abeze kuzofike kukhethwe abantu bese kuthathwa amagama labo bantu ethunyelwa ku-National High Command. Then mase sekufika isikhathi sokuthi kumenyezela i-detachment inala kuvelwa khona ukuthi namba abantu kungenzeka umuntu wayengekho kwi-meeting bese qhamuke sethi kubekwa abanye abantu yena beka ku-ground force. Ngizama ukuveza njalo ukuthi abantu abakhoza inkinga yilaba abangama member omkhonto wesizwe party, kodwa
abangalandeli iconstitution yeparty. Okwesibili, abantu abangamamember omkhonto wesizwe party kodwa bangawahamba ama-meeting abizwayo omkhonto wesizwe ngoba bavela sebenomlomo ey'ndaweni ey'ningi. Ngizama ukuthi lento lezi zifuna abantu baziqaphele. Njengoba bekusempumalanga bekhuluma nabantu basempumalanga, kunezinto ezibalulekile azithintile umama uMary ulo umama Busisiwe Mkhwebane. Sizozicaphuna futhi nazo. Advocate Busisiwe Mkhwebane uzikhulumile, sizozicaphuna nazo. Sizicaphunela ukuthi sazi ukuthi uma umuntu enza ngendlela enza ngayo engenzi ngale ndlela okushiwo ngayo kumkhonto, wonke umuntu ozothatha ifoni yakhe angene live akhuluma inkinga zomkhonto wesizwe party akayona imember omkhonto wesizwe party, kodwa uyile ngxenye yabantu abazobulala umkhonto wesizwe party from within. Ngoba akekho umuntu othanda ipolitical party yakhe ongayinekela izwe, akekho noyedwa. So umuntu ozothatha enze njengalabade benza laphaya, hayi lawo bantu bavukela umkhonto wesizwe abawakhi bayawubulala. Ngoba umkhonto wesizwe party une-constitution, i-constitution eguidayo ukuthi izinto zibikwa kanjani, uma khona onganelisekele khona izinto zenziwa kanjani. Asicaphuneke le video la umama u-Advocate Busisiwe Mkhwebane ekhuluma nge-constitution. Ngizohlonipha i-constitution or umthethosisekelo weparty, angeke ngizi-involve kwizinto ezi-divisive, izinto ama-factional activities, meaning ukwenza ama-programs usuke la manje wena i-program yakho is not approved by the coordinator, because every program sijula ukuthi ayithunyelwe ku-coordinate. Wena uyobiza abantu ukuthi wena ubiza abantu for umkhonto wesizwe, ufika lapho batshela manga ngomkhonto wesizwe. Then the following day nasokuya abanye bathi simkhonto wesizwe, we can do this. Already abasasihloniphi because wena ufikile wakhuluma manga. That is something i-constitution engayivumeli. So mawusayina umkhonto wesizwe constitution, awusiyi member yakaBusisiwe Mkhwebane, uyimember yomkhonto wesizwe. Therefore ungaloku uhleli ukuthi mina ngingumkhonto wesizwe ka Busisiwe Mkhwebane or ka Berry Party or ka Babu Gamede or ka Babu Sikhwameni Kuna because naye was once, or ka Babu Ndluli because naye was once a leader. Leaders bayadlula, wena vikela umkhonto wesizwe. So ofanele nikwenzeke nikwazi ukuthi umkhonto wesizwe uDeputy Convener ukhulumile. Sino president oyi number 1. Sina royal houses, amakhosi like kings and queens. Sine council of traditional and religious leaders. By number 3 nabanje we hierarchy umkhonto wesizwe. And then bese khani sizoba nama national officials, the ones we call high command, laba abayi-9 manje. Kube abantu abangamalungu omkhonto wesizwe party bayayazi lento efunda umama uBusisiwe Mkhwebane Advocate ukuthi lesi sibophezelo osibophezela ngaso wena mawungabe ujoin umkhonto wesizwe party usayina ne-constitution ukuthi wena uzophatha i-constitution yomkhonto wesizwe party futhi awuzukuzihlanganisa nabantu abazobe beletha ukwehlukana eqenjini, nanokuthi uzolandela imigudu nemigomo yemkhonto wesizwe party. Uma ke usowuthatha ifoni usuzishuta useyilo ngempela na imember yomkhonto wesizwe party na? Ngokwami ke azikho ingxabano kumkhonto wesizwe party. Abantu abaletha ingxabano abasibo amamember omkhonto wesizwe party, kodwa ngabantu abeze ngeagenda noma basuka kwezinye indawo bazoletha ingxabano ngoba bewubona umkhonto ukuthi khona la uzobaphazamisa khona. Ngikusho lokhu ngoba ngithe mangiyilalela kahle inkulumo kaBaba uMzwanele Manyi, sengilalela zonke lezi inkulumo sengihlanganisa ngathi mina angeke, ngoba kune-constitution. I-constitution eguide abantu ukuthi mawuyimember uziphatha kanjani njengoba usayinile, nanokuthi wena awuhambi ngomuntu, uzijoyinela wena. Futhi kule phepha abalisanayo le membership owake walibona, uyazibophezela ukuthi wena uzoba ilunga lomkhonto wesizwe party. Uma unikiwe iposition
uzoyenza leyo position futhi uma ukhisha uyophuma kuyo, kodwa wena uzibophezela ukuthi uzoba ilunga lomkhonto wesizwe party. Akwaba-ke balifunda iform leli balisayinayo ukuze bajoyine umkhonto wesizwe party. Ngakho-ke ngokwami ebengizama ukukuvezela ukuthi lento eshiwoyo ukuthi uFloyd uyokhetha abantu ayilona iqiniso. Ngabe ubazelaphi bonke labantu? Kodwa kunama-meeting ahlalayo bese kusubmithwa amagama ku-National High Command. Mhlampe yingakho uFloyd ethe uma kunolwazi onalo ngomuntu okhethiwe, vela phela usho ukuthi cha, lo muntu enimkhethile akakulungela ukungena ngenxa ka1 no2 no3. Uthe vela, kodwa lokhu kwenze ngemigudu efanele, using the correct channels or the right channels ukuze ukwazi ukuthi ukubike lokho. Uma ungakwenzi lokho awulona imember yomkhonto wesizwe party. Uma nje uvela ukuthatha ifoni yakho uba live ku TikTok, ngoba phela abantu baneGoogle ka TikTok no live, nikhulume ngento zeparty, anilandeli iconstitution yeparty, ningene niphethe imbazwe niyayihlakaza umkhonto, niyawuhlakaza uma nenza njalo. Ingakho ngithi azikho ingxabano kumkhonto wesizwe, kodwa lokho khona kukhandwa ngabantu. Asizubaba uMzanele Manyi uthini bese siyivala ivideo. In the media is that we listen to all kinds of gossip. If there were any ructions in the caucus of the MK party, you'll be the first to see, because all our proceedings as the caucus are live and all of that. The spirit of the MK party caucus, you can read it. It's a very warm spirit. Now, to have all these gossips that you listen to, you want to prioritize, I just don't know. At one point, I was told that Hlophe, what do you call it, held me with a scruff of the neck. I mean, what nonsense is that? Can you imagine Dr. Hlophe, a judge, doing that? Have you ever seen me beating up anybody? That's not the kind of stuff that we do. So there is operation propaganda that is meant just to destroy the credibility of the MK party. None of this thing that you are saying has got any basis. It's baseless stuff. People just make things up. They really do. There's no such a thing. That caucus is strong. There will be differences here and there, but nothing to the extent of saying there is a revolt. That's absolute rubbish. No such a thing. Uthi baba uMzanele Manyi, ipropaganda le ekhandiwe, ngoba akodwa lento ayilona iqiniso. Nale ingxabano eshiwoyo azikho. Uzuthi kukhona abaze baqamba mangabathi yena noJudge John Hlophe bake babambana impela, bambamba entanyeni. Uthi konke lokho akulona iqiniso, ipropaganda le ekhandiwe. Nami bengizibuza ukuthi hayibo, i-leadership ithula ithile uma kwenzeka zonke lento ethiwa zenza kumkhonto wesizwe. Kodwa sengibonile i-leadership ithule kufanele. Ithule ngoba labantu ababangumsindo nabenza zonke abawona amalungu omkhonto wesizwe party, ukuthi nje into abayenza bathenga izikipa ezomkhonto wesizwe. Ngoba umuntu oyilunga lomkhonto wesizwe party uyazi ukuthi into yokuqala ehamba phambili omkhonto wesizwe party inhlonipho, okwesibili ukubumbana. Akekho into efuneka uyenze ezehlukanisa iqembu. Uyakwazi ukuthi ulandele imigudu efanele, ukhulume uzwakalise ukungenenami kwakho nokunganeliseki kwakho, udaba lakho likwazi ukuthi athendeke liphele. Ilonto le amalungu omkhonto wesizwe party enza njalo. Kodwa bonke laba abanye ngosomathuba abebelethwe indlala beyitshela ukuthi kukhona abazokuzuza. Ngeshwa ke mase kukhethwa abantu bangaba ingcenye yokukhethwa. Futhi phela kavela khetha umuntu obakudala khona kubhekakala ukuthi unawo nama qualities azothatha iqembu lise phambili. Uma ungenawo sokukhethela ukuthi kudala ukhona, ayi ngcono ngoba angisingcenye abantu abakhethayo bengangizonda vela abantu. Yilokhu nje bengithi angikulethe, ngiyacela ukuze ukuphawula kwakho. Kodwa mina ngokwami ngiyahambisana nobaba uMzanele Manyi, azikho ingxabano kumkhonto wesizwe party, azikho. Ngoba abantu abangamalungu omkhonto wesizwe party babhayindwa iconstitution, benza izinto kweconstitution. Akekho umuntu oyilunga lomkhonto wesizwe party ongaba live ku TikTok akhulume ngeinkinga zeqembu, ngoba lokho kunqatshelwe iconstitution. Constitution ithi ulandela imigudu ethize yangaphakathi ngoba uvikela into oyithandayo, uvikela iqembu olithandayo. Ngicela ukuzwa ukuphawula kwakho.